okufisayo kwakho impilo inkosi inamandla kushokla kolphake mama uhlengi kwamhlaba apha enqobeni igama la Chocolate Girl City isintu sami qho xa ngaba ngomvulo sisuke sinayike phake udokotela awumadoda inyanga yedumo mfondini ndiyaxolela maninzi amagama endiwagqibe uprofessor manitsa khona amagama enkosi kumxhamana behleli nawe Chocolate Girl City ke pha sifiso sibisi talks enkosi wethu manje siyabulela sonke lixesha singenile enkqubeni egama layo Chocolate Girl City izinto zami xesha lakhe bhodi namashumi nesithathu ibithi lapha intsimbi yesixhenxe kumhla weshumi elinanye ku-October 2021 kungomvulo ezintsukwini wow kungenjalo asihambe siye kudokotela ndumani yadume sizweni isihlahla somlebe nondela msiba bejebeje mphaso nempandla inhliziyo zamadoda ibomvu nabasethethe nabasenyimba nemkhonto okhwazikazi nabayikhala dictionary ndaba zathi dabalaleli bezwe lomzansi ngalunywa inja ngaphethe ndu ngathi ngiyakha kwabhidlika ngathi ngiyafulela kwanetha sikukula mntolo ehlale emoshali kalweni chiya mntolo magangathi uthi ungavuleka indlela bohlanga sanibonani ndiyapotisa Monfrey idolophi mkhaya akunjalo Monfrey idolophi ekanye lusikisiki ayithenga asazi ke asitsho khake sitsho mkhaya sithi lidolophi nalo Ake sisho sithi idolophi kodwa unumber 2 bekufanele sithi everelem kusedolophini nawo unumber 3 ya siyayifaka iverelem Manfrey ilusikisiki bese kuba iManfrey bese bayiverelem ukukhulela komkhaya ba ilusikisiki likomkhulu lamampondo pha iqhawukeni hayi mkhaya ayikho ingxaki kake siye phambili sihlala emxholweni akunjalo mkhaya namhlanje eqhubele igama la Chocolate Girl City isinto sami sihleli naye phaka indumandumane uprofessor namhlanje indaba ezinkulu kakhulukazi esoqala ngazo namhlanje indaba ezithinta indawo yaseMnambithi apha betyelele khona udokotela abantu bephume ngobuninzi babo babancedakala abantu abaninzi dokotela asiqale khona nje into ibonileyo nanezibusiso ozithe wazishiya kulamandla madoda mkhaya asikusho lokho abantu angeke sisabaxoxela ukuthi kwenzakaleni sesizovele sithi ake niyoyibonela ku-YouTube it's Dr. Kehlelezi phela sesingambriefa nje ugogo ekhaya ngoba ugogo akazi ukuthi ukhulunywa ngani u-YouTube okokuqala mfethu thank you very much kubahlali base Mnambithi Lady Smith thank you so much that was unexpected I wasn't expecting something like that that was very abantu mkhaya sebekubamba beza kuwe uqondo bathini engathi lo uyakutapa kuba nawo mkhaya not ukuthi ngiqondo ba angathi lo yantapa bekutapa bentapa ngoba mina nginalento ukuthi ngumuntu wabantu noma ngingathiwa ngupresident noma ngingathiwa ngumongameli noma ngingathiwa ngiyini sithi isiZulu umuntu ngumuntu ngabantu inkosi ngabantu noma kuthiwa usuhlele esihlalweni esinjani noma kuthiwa abantu sebekupraise kangakanani but phuma uye kubantu ukuze ube yilento iyona unyuswe abantu imthandazo yabo so musukubanyanya musukubazonda bathande abantu bafuna nje yona leyanto babamba izandla nje isibusiso kwayisona leso mfowethu engithi mangena ko that is why ngithe unebhado ongangithintanga ngoba bekufanele angithinta athi nami ngifuna ukuhamba ngimthintile that is why ngithi mfowethu into engiyibona eMnambithi ngicishe ngashona ngibulawa abalandeli bami hayi ukuthi ukwabona abantu bekubulala bengaqondile enkantolo bawuthi simbulele ngokungenhloso ubulawe ufenge ngokungenhloso bejabula ngendlela ade bengithinta amabodyguard ake athola umsebenzi nawo zibuya that is why mfethu ngithi kamaphumulo kuzoshuba by the way wonke umuntu olalele manje ngicela atshela isalukazi sakhe esikamaphumulo eseCranscope eseshow phuma gogo phuma mama osesithenga whoever ngizobe ngisendaweni yasevukile high school ngomgqibelo ngo7 ekseni kuze kuyoshaya u5 ntambama ngizobe ngihamba nobakhuphe nonjoko maybe le cancel no loblobi awumkhaya naye uzobe khona lapha egijimeni kundleni nodladla naye uThina Zungu noMelusi Mbokazi noFikile Mlomo noAyanda Ntanzi kuzobe kushubile mfowethu iground sifuna ukulenza libe emnyama siligcwalise libe emnyama wonke umuntu evukile nakanjani amaphumulo mengenyawo lindele amaphumulo wonke lingavuka kakhulu xa ngasingawusukuphume kodwa ke ngithende kufonela mkhaya wathi unebhadi umuntu ebengekho le eMnambithi kodwa kukhona uhlelo enalo for abantu abengekho kodwa ushilo banebhadi ebengekho kodwa ngoba umuntu wabantu niphila ngabantu
kunekhombo yabantu ezobenzela izimanga iqukethe leyo khombo kodwa ngicela uyichaze wena le khombo le okay asichaze lento lobulobi okay kunekhombo engizoyenza but ngizoyenza special sayo on Saturday this coming Saturday oh let's do it on Friday because ngifuna abantu wonke umuntu online nongekho online Sunday zama ukuthi lenkonzo siyibambayo Sunday or Saturday lamatho be part of that zifundise nje ukuthi mina namhlanje because it's a Saturday ngizothenga nje ama data maybe ka 100 rand ngizongena enkonzweni or ngizongena ngesonto ubuke nje because umthandazo engisuke ngiwenza awuqondene nalabantu abasuke bela kuphela but naba online and manje into engizoyenza ngifuna ukuprofeta even those people who are online kuno pastor kade sihamba naye uPastor Black Mamba lendoda yaseGhana lwamuntu uphathisiwe ukwazi ukuprofeta umuntu online right now kunomuntu osibukayo igama lakho nguzibani and I can also do that kunento engifuna ukuthi abantu ngiyenze ingene emqondweni yabo akubona labantu bangaphandle abakwazi ukwenza izinto nathi la siyakwazi ukuzenza amandla sinawo la inkinga ukuthi bakholelwa emntwini okhuluma isingisi lo okhuluma isintu sakuba bakholelwa kuyena mina ke mfowethu angikhulumi kakhulu uma ngeke ngathatha mfowethu imic ngayiphatha ngesandla sami imic yahlala la hayi mfowethu ngizokwenzele kukhona into engizoyenza kamaphumulo ongakangiboni usazongibona kahle khona into engizoyenza kamaphumulo lapho uyobona futhi nawe ukuthi hayi lo muntu umiyekeni lo ngizoyenza nje lento kamaphumulo ngifuna ukuhlala emva kwezipika ngicashe ngithi okay bese ngithi ubani uzibani wakazibani njengamanje ngihlale nje ngicashe emva kwezipika kanje kuphuma izwi kuphela lapho ngobe ngiprofeta ngingamboni umuntu ngithi njengamanje ngiyaprofeta manje ngicashile mangifuna ngihlale etendeni le VIP ngifuna ukuhlala lapho ngithi ngifuna ukuprofeta manje ningangiboni nonke lo muntu angimboni kodwa ngicela ukukhuluma yayizwa leyo nto so sizobe sino magic oil ake sichaze lento lobulobi because kunomuntu oqalayo ukungena kwizwi lomzansi ohlalezwa ukukhulunywa ngo magic oil ukuthi magic oil yini magic oil ngesikhosa sithi incinci ngaka incinci lento incinci lento ingaka kodwa yo yamandi into ayi man and iyawenza umsebenzi umehluko uyabonakala incinci ngaka kodwa wonke umuntu uthi magic oil the reason ethi magic oil ukuze ubone ukuthi is it fake or original lamafutha yakwazi mkhaya ukuhamba evaliwe sealed kuvaliwe kodwa mawuke waliphatha ngeze igama lami wangikhuluma kabi uzowathwele ngasekho hayi dokotela believe me hayi professor number 2 uma umagic oil usunawo usebenzisila ukawusebenzisa 100% sure uzongiphupha uthanda ungathanda uzongiphupha umagic oil uphathwa umuntu onezitha if you have enemies igama lakho balikhuluma kambi abakhulumi kahle nama enemies phethe umagic oil umagic oil uphathwa umuntu othanda igambling but lo muntu ugambula ngefone yakhe uhlala endlini agambula okay you can use that ugcobisa eminweni yakho yeah umagic oil mawuhamba endaweni la uyazi ukuthi ngivuka ngo4 o'clock ekseni ngidlula endaweni enezitha noma ngigcoba angithembi ngoba ngaphansi kwenyawo noma uya kwicase ukhulumise nje kanje khulumisa you can also take umagic oil mawuhlushwa indoda noma uhlushwa umuntu wesifazane gcoba lapha esithweni sakho sangasese okay ulale naye khonto ezowenzeka angiphathi ke mawuzothi magic oil uthi slay queen uthi inhlanga zothando ebesithatha inhlanga zothando sengiyabafundisa manje thatha inhlanga zothando ufike uyithele entweni lento uthatha umagic oil uthele umix ndawonye lapho wakha isigqabo okay sokuthandeka by force but isigqabo sakho sesiphethe izinto eziningi kufana nokuthi impethu uzothatha uslay queen uthathe ugadumuzi slay queen thatha ugadumuzi or uthathe uslay queen thatha sipho yemanga ebese uthatha isigezo kancane lento uyithatha uyimix entweni uyimix lapha yana sithi ngesilungu ngaze noma kuthiwa exfoliator noma yini ubuso bakho okay uyakwenza lento le yakhona ubuthi angathi uyabsoka angathi uyabsoka and then mawuqeda lapho bese uthatha zonke lezato ezinjalo uzithi bhu ebhodweni ebese uyasteam ufuthe angathi lansipho uyithatha injalo uyibhexile unjalo nje ukhulume mfowethu umuntu ukhulunyisa ngendlela eziningi unganqeni ukueda nempepho yezimanga ebese uthi mawufutha kunjalo ungakhohlwa ikhandlela lakho elimhlophe neliyelo ebese uyangena ukhuluma nabasekhaya koma wakho ukhulume nabasekhaya koba kwakho
trust me khonto ezokwenzeka inkinga ukuthi abantu abaningi mfethu banazi izinto endlini bayayithenga kodwa baswele ulwazi lokuthi lezi zinto zisetshenziswa kanjani bengisachaza ngaye ke umagic oil mawunama enemies uyakwazi ukuthatha ufake inalithi phakathi ebese uyakhuluma mawufaka inalithi usukhulume bese uyivale lento mawufuna futhi uyithatha uyiqonsisele emanzini uthatha ubisi it's either ubisi noma ulwembuzi kumnandi ke malo lembuzi mawuqeda ufake phakathi bese amanzi washaya kanje wakhulumisa amanzi wakhulumisa yes wakhulumisa mawufuna uthi co i1 rand ufake i1 rand phakathi wakhulumisa uthi ngiyakutshela mase uyaphuma lapho usebenzise uvaseline otholakala epharmacy yami abathi wesichitho masuqedile uqhuma yonke into sebenzisa lo noma usebenzisa ilotion yakho uma uhambe usebenzini le abathi ubheka mina yabona mfowethu lapho unokukhetheleza angiphathi ke mawuzoqeda uthathe ne-roll on yakho uthi uziyamlandela ufake phakathi la ngiyakutshela mfowethu noma usimonyo ugeza ngosimonyo uthi ngeke mfowethu ungathandeki kufanele imali kuzwe ikulandele ikuthanda uthi noma ungene ebantwini beshayi yes lo muntu ukhonto ayisebenzisayo le uthandeke mfowethu uma ungena kubantu uthandeke uyayizwa leyo nto obuka ukhetheleza ezimangene stage mina ngiyaye ngisho ngithi ake ngene nawe khuzani noma ake ngene nawe emthandeni ke sibone singene stage usibone bajabulela abantu yabona nje ngomhla ka30 or 31 ngizobe ngilapha esigodini sasedubeni 31 zobe ngisendaweni yasedubeni eMelmont kuzobe kunemcimbi iMaskandi Festival kaSigwebo Sentambo ngifuna uMaskandi impela ukuthiwa uyajabulelwa sibone ukuthi makungena ukhehlelezi kuyenzekala hayi ihelicopter ngizowehla ngayo ngizolenda emahlathini le bese ngiqhamuka ngenyawo ubone into enza ngithandwa abantu ngoba ngiyabahlonipha mfowethu ngaso sonke isikhathi ngihlala ngehla izolo ngithengise esontweni khona into abantu abanokuyenza yabona makuthiwa sekuyanikelwa kunomuntu onikela ngoba ufuna ukubukwa kunomuntu onikela ngoba unikela ngoba uyazi ukuthi ufunani usuka ngaphakathi khona ubaba engisengimnaka ecisha amasonto awu4 makuthiwa kuyanikelwa noma ngathiwa kubizwa malini uzama uyikhipha izolo umoya ongcwele uze wakhuluma enye into lo baba unikele ngemali yakhe yokugibela ethemba ukuthi uzocela ulift kubantu abazesontweni mabefika bamshiye vereni bese yawoka ngikhuluma ngobaba onacisha 70 years 65 to 70 years lo baba umoya ongcwele uke wakhuluma kimi wathi uyambona lo muntu ngoba enikele enza ngathi konke kuhamba kahle hluphekile ulambile le mali ayifaka yokugcina ngikhiphe 20,000 ngeke ngisho ukuthi last 20,000 but 20,000 ngathi baba ngibona uthando nalo ngenkonzo nangendlela onikela ngayo kunabantu ngisho abanye abanikela online obabonayo imali yakhe mayingena umoya ongcwele ukhuluma athi thandazela le mali ngoba siyawubona lo mnikelo hayi ukuthi ufuna ukubukwa kodwa unikela ngoba kunento azoyibenefit azoyithola back bese ngiyamthandazela lo muntu kunjalo mphrophekaya mhlambi ke mkhulu bazobuza abarotyini uthethe ngespecial mkhulu mhlambi zeziphi indawo ezo especially sobe sikuzo nomhlambi ke wonke amakhemisi sobe sikhona mfowethu sobe chemist especially kahle kahle bengithi ngizosenza eThekwini kuphela but bathi no senze eThekwini eJoburg eWheatbank eMaritzburg ePotchefstroom lezo indawo ezo5 especially senze ezingakhe mkhulu especially sa Friday kuzobe kuphela into especially namakhandlela again umagic oil impepho yezimanga okwamanje ngithi umagic oil bayazi ukuthi eThekwini u700 rand eThekwini lokho okuncane okungaka 700 ubona nje obhuti sebengathi baqala bayiqoqa hayi babanje ngegiye babanje yabona iclash yemoto angithi uyazi mawuthi uyibamba erobotini ustiphile uyibalance it nibabambe kanjalo bosisi nibathi nje bese bobhuti bayazi abahamba mina abafika ku1 on 1 kimi esigodlweni bayazi sifuna lamakhosikazi okuthiwa amakhanda awathathi kahle aqhwaqhaza sibabamba ngeclash nabo sithi mbamba umthi nje kanjalo nje mfowethu abantu ke balungise lobulo ngifuna lento ukuthi nasi special bese ngisho ngisilog sengikhulumele seyigubhu ngoba ngibonile kutrenda khona odla imali zabanye abantu ethi wozani izothatha igubhu naye uma sekuyi special seyigubhu mina ngiyobatshela abantu ukuthi namhlanje ngizokhuluma ngesigubhu ngoba ngiqeda ukukhuluma ngesigubhu sise special esika December le special ake ngisho lento lobulo I special seyigubhu ngizosenza ngo first week of November the whole week nange first week of December the whole week zizobe zi 50% zonke
angithi uyasasiqala ku-85,000 Exactly, yes. esokuqala esesibili su-150,000 esesithathu su-400,000 esesi-4 su-1.8 million ngibe nesika-2.8 million ngibe nesika-4.8 million ngibe nesika-5.5 million esokugcina su-6.5 million Exactly. isigubhu sami nakho zihamba ngamandla phela nawe uma uzothatha amandla uthatha uthi Yes. ePitoli mfowethu sizobe sikhona ispecial bese ngikhohliwe ePitoli sizobe sikhona ispecial kuyasho Kunjalo emproblo kahle la uDr Kehlelezi Professor namhlanje ngiqhubela igama la Chocolate City isintu sami mhlawumbe mkhaya khona abantu abazathi yazi indaba ye Dr K Funeral Service. mfowethu abafuna iDr K Funeral Service ikhona i-on ziyakhala Okay. kunjalo nje mfowethu ikhona iDr K Funeral Service fonela nje inamba then mawufonela inamba noma ungathi ngicela ningifonele back angina airtime ngifuna ukujoin uma singcwabisane napho ngibona ukuthi seliyabhubha mfowethu bazokufonela back then base bakujoinisa ne medical Voucher. voucher mfowethu ikhona nayo ikhona mfowethu i-on nayo futhi ungafone e-office uthi ngicela ningifonele back ngifuna ukujoin i-medical voucher but i-medical voucher siyenze easy. Yeah. You can go on Online. www.drkehlelezi.co.za gcwalisa iform lakho submit then they will call you back nigcwalise yonke into futhi Kunjalo mproblo kahle ngiqhubela igama la Chocolate City isintu sami kwizwi elomzansi lapha eDurban Station. ukhona ukuza uthi Dr Kehlelezi nayo ikhemisi ePretoria yes ikhona eStain City Towers laphana kuPretorius ikhona phakathi nje kuleyo building ikhona Kunjalo ke mkhulu siqizelela into bana ke ngomgqibelo abantu kwamaphumulo wonke umuntu wamkelekile. mfowethu kamaphumulo khona into engiyobanika yona namanje mfowethu ngike ngabona kutrenda ku social media about necklace omunye uthi lama necklace awani sibona abantu begqoka ama necklace awani lama necklace welobulo namanje ngiyasho angazi unganginika abantu maybe kusasa kwi-show maybe about 5 futhi uKehlelezi ufuna ukunika ama necklace mahala Okay. ngicela ukubanika free of charge lama necklace ekhemisi uzoyithola ngo-600 rand can I give them for free kusasa mfowethu kwi-show yakho ngabona ukuthi noma namhlanje ungaqala bawinise nje ngifuna umuntu 1 onesifo sokuwa 2 insizwe ethi angiqonywa mina Okay. angikaze ngaqonya intombi vela zingifuni intombazane ethi mina akekho ubhuti ongimisayo endleleni akabangimisa bangibheki umuntu othi angikaze ngasebenza ngikaze ngaqashwa in my life noma ngihambisa iCV bayafonela abanye mina lutho noma ngafika kukhetho mina lutho ngifuna umuntu othi nginama enemies angisakwazi ukuhamba phandle umuntu mfowethu othi nginama amathenda yafika ngiyakhotha kahle mfowethu yonke into mase ngiyosubmita ngisho ukuthi umsebenzi nguthola but angutholi igcine kungenza umuntu othi ebusuku angilali yes ngangiyinkabi before ngayikhipha izisu but angilali kahle manje ngicela ukumnika necklace free of charge 6. yabona kusasa nje bayazi ngo4 o'clock ekseni ngizobe ngiwinisa abantu ngifuna ukuwinisa abantu abaseduze nekhemisi umuntu ngizomwinisa ngizowinisa abama abawu5 nawe ngicela ungiphathele abawu5 esizobanika free. Okay. Sifuna yazi mfowethu ngisuke ngifuna ukuyi-implementa lento kubantu ukuze bayibone ukuthi lento iyasebenza then labo bantu will make sure ukuthi ubufakazi basibuyisele ngisho kuthiwa ayikho lento basitshele ukhona omunye mfowethu obanje inkunzi egqoka inecklace uthi mayithi yabanje inkunzi wathi umuntu ethi uyayibona iphara layishiya labaleka layishiya belingakaboni ukuthi uKehlelezi labamba yona ngemistake layishiya ngifuna abanjalo maphumulo ngiyeza na inecklace wena ongakayithola inecklace hamba uye ekhemisi bamnike umuntu ngo500 rand basho bafike basho Okay. bathi uKehlelezi uthe 500 rand it's either Joburg or wherever hamba ugqoka inecklace uyifake ngaphansi bangayiboni nje abantu mawufuna futhi unganamahloni ngami ngoba into emnandi ukuthi sebeyaqala abanye abasenamahloni ngami ngoba babona ayikho lento abantu bethi uKehlelezi uthwele uthwele kanjani umuntu ofukuza kangaka osebenza kangaka lobulobi umuntu ongalali so bayayigqoka abantu mina mfowethu ngiphathisiwe amandla ngiphathisiwe mina angifuni ukutshela manga futhi maybe ulilitha noma ingane zami ezizoba namandla enginawo or umakoti wami oyoba nalamandla enginawo hayi omunye hayi kodwa ngiyakwazi ukutransfera ngithi transfer me bluetooth
connecta Oh. ngengane ngenecklace yami Mkhulu. connecta manje la ukhona Mkhulu Done. ngenxa yani ngenxa yobuntu Nazo. ukucingela abanye abantu mhlawumbe mkhulu ke mhlawumbe umuntu othi ufuna uqhamusha la emnxebeni mhlawumbe ufuna ukubheka emahlabathini enkonzweni mhlawumbe ufuna ama direction mhlawumbe usesebenzisile uSlay Queen mhlawumbe sewuthengile ufuna ukuchazeleka ngawo asiphinde sikusho lokho Yeah. on Sunday asiphinde sinike abantu abawu10 enkonzweni mahala enkonzweni ke manje yes enkonzweni that means ngithi wena sekubantu abangake 5 10 20 yeah kusasa ngizobanika ngo4 o'clock ekseni bayazi ukuthi bangithola 4 o'clock ekseni ngizobe sengi live khona imibuzo emincane engizoyibuza ngizobanikeza ngisho kuthiwa ukhona ozothi mangiwina ngisegoli ngizokutshela hamba ePharmacy mawufika ePharmacy uthola igama lakho selikhona then uthatha inecklace yakho uyigqoka ungitshela ukuthi uphupheni ngeke ungangiphuphi kodwa mawenza inkonzo yasekamereni ungayifaki ngoba uzozala ingane efana nami kodwa mkhulu akodwa ke kuyevakala mhlambe khona number le mhlambe phone la umuntu ekwazi ba direct ba ufuna HR ufuna ekhemisi liseVerlem or mhlambe lise eThekwini ithini ngempela mkhulu lo mfowethu asibonge kakhulu asiqale ngale esithi thina it's either ufuna ukuhlola noma ufuna ukuya ka HR noma ufuna ukuya ekhemisi esegoli noma ufuna ukuya wena oshoyo nje mayiqeda kubanje ifone ukuthi ufuna bakufake kuphi right inamba ithi 087 550 550 1177 1177 then lena ngizoyibiza manje abantu abafuna ukuzohlola abafuna ukubhuka ngicela abantu mabefona abangasho ukuthi sicela ukukhuluma nomkhulu ungabi rude yeah into yethu yesintu ukuze ihlonipheke hlonipha qala wena ofona uhlonipha umuntu obamba ifoni exactly simple asiyenzeni kanje uma ufonela umlungu umfonelele into eyi1 can I book an appointment ngicela iavailability ama dates available simple asisho nokhetha lezi mawumfonela ohlale wazi ukuthi lo muntu uhlale egcwele fully booked mawufona sawubona sis noma bhuti yebo ngicela ungicheckele idate engingayithola ngifuna ukuzohlola imalini ukuhlola bazokuchazela idate ilena ungayithola isikhathi lesi finish ungasho ukuthi ngifuna ukuzohlola kusasa hlonipha okay ngoba mabe ngakuhlonipha ngifika ucomplaina kimi esigodlweni hayi mfowethu ngiyabathethisa kakhulu ngoba ngifuna lutho ngama client ami mina mnikazi wendaba akekho umuntu ohlonipha ama client njengami ngibahlonipha ukufa ama client ami yayizwa leyo inamba eyasegoli asiqale ngasegoli abantu abasegoli le abafuna ukuthi ngizobahlolela egoli eSoweto every Thursday ngihlala ngikhona inamba ithi 066 066 00 00 266 266 33 33 sithe 066 066 00 00 266 266 33 33 right bese sithe eThekwini 081 081 384 384 09 09 55 55 noma uthi 063 063 051 051 76 76 41 41 noma eyogcina uthi 072 072 1234 1234 976 976 ngakhohlwa kungilandela ku Instagram uthi Dr Khehlelezi Dr Khehlelezi ku YouTube ngiyacela mfowethu ukuthi ku YouTube uthi nje wena Dr Khehlelezi futhi uma kwenzeka kudlula umuntu efaka inecklace yami ningamkhumuli akahambe nayo awu madoda uma kwenzeka kudlula umuntu efaka inecklace yami nize ningayikhumuli miyeke nahambe nayo uyabona ke mkhulu lento ethethayo eBhayibhelini esesivala nje sigqibile mkhulu songena kwezemidlalo lento ethethayo neBhayibheli mhlawumbe laliqoqwa kanjalo yabona le iverse kahle kahle oyibekayo iverse uma kudlula umuntu egqoka inecklace yami ningamkhumuli miyeke nahambe nayo hayi mfowethu uyabona mfowethu leso statement uma edlula hayi ningamkhumuli miyeke nahambe nayo noma umegula ethi ngisondezeleni le necklace isondezeni nize ningamphikisi ningambuza why because what msondezeleni necklace yakhe ayibambe ngesandla ngoba ngaleso sikhathi uNkulunkulu nedlozi lakithi lisuke selikhuluma naye kamgqibelo na kanjani emakwamaphumulo danke mkhulu mfowethu endaweni yasevuka vukile high school kamaphumulo duzeni nase kaTshopo okay duze nakaTshopo ngizobe ngilapho mfowethu 10 o'clock ekseni ngabe ngigijima khona stage
enkosi mkhulu inkosi namandla Siyabonga mfowethu.